Thatha nje Shemba bakhombisa ukuthi ubani. Inkomo mama uma ngitshela iqiniso le nkomo lezi bafike bayikhetha bese bayihlela inkomo inkomo zizokwetshiwa kanjani. Wena uhamba nje basemva kwakho kunakaphuma nje sithatha inkomo. Le nkomo zatshiwa ngayizolo uzohamba kusasa wena. Sekuve sekuhleliwe konke lento leyo. Yebo. Inkomo zitshiwe ngayizolo uzohamba kusasa futhi wena. Bayazovuka ube umuntu ohamba onganaki. Vele anginakanga. Anginakanga ngifuna uqamba amanga. Mina ke sengisezansi kwesibaya. Inkomo ngathi azikho nje ifohlile. Sengitshela lo mfana ngiyamfonela sengilapha nje. Bheka inkomo, inkomo hamba uyibheka azikho inkomo. Awuyoyilanda lapha ngoba phela siyazazi ukuthi zishona nje emadokodweni zitholakala eduze. Njengamanje mama ngiyakutshela ngubuza ngakubhejela le nkomo uzoyithola wena. Kodwa kunomuntu ozoxabana naye wena igcina kuphinde nikhulumisane. Sekufuna ukhuleke ngamandla uthi ke lo moya ngiphuthumele ngento nje eyodwa. Unyele enkonzweni kaShembe njengoba ukhonza kaShembe wena. UShembe le nkomo uzoyibuyisa le nkomo. Eh akayilandi umuzi wezulu Nkosi yami yazi ngami. UShembe le nkomo uzoyibuyisa. So sekushiwo kumina ukuthi cha ungabe usakudidiye into eziningi noma bangawuthinti umuthi Angenzi futhi lutho. umuthi uyasebenza kodwa njengamanje lesimabhena njengamanje uShembe le nkomo uzoyibuyisa. Asebenze nje uShembe. Phuthuma mama enkonzweni la ukhonza khona uqonde nje etsheni elimhlophe noma nje ufike uguqe lokuguqa khona ufike ubike uthandaze ngoba manje bagade ukuva ukuthi ngiyiphi action oyithathako ngolwesine ufike ubike nenkonzweni kaShembe ukuthi Nkosi yami ngintshontshelwe ngiyabika ngoba lo muntu unekusaba angasabi ukuthi ngizosuka ngizosuke nimcalekise kahle kahle ma acalekiseke but uShembe le nkomo uzoyibuyisa mama inkosi ibusise. Hayi Nkosi yami. Uyabona nje uma ngifika nje ntambama uma bekufanele ngizacela ingane ngithi asihambe sele ezansi la kuthandazwa khona. Ngifike nje lapha ngiguqe etsheni ngibike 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 phela mina ngisonta khona nje lapha. Inkomo Emzini kababa lapha. Inkomo zifihlwe nje ngale phansi ngale entabeni nezinye emgodini ezikhona khona. Ozilodi. Zisazohamba. Zibe nje manje zisakahambi njengamanje. Yeah, zilodi. Zisakangena emgwaqweni inkomo. Shemba kayibambe. Yes. Mara le iwani inkomo iyahlupha seyiphunyukile inkomo eyiwani. Iloko ngiyabonga. Shemba. Ah, ngiyabonga nami. Ngiyabonga mina baba. Ngiyabonga. Kodwa Nkosi yami ngiyofona mayibuyile.